Sanibonani manene namanenekazi. Igama lami nginguSpooky N isiZulu. Namhlanje sizokwenza isifundo ngezinkondlo ukuthi yini yona ebalulekile uma ngabe umfundi, uma ngabe uthisha efundisa inkondlo. Kodwa ngaphambi kokuthi siqalise ngalesi sifundo sanamhlanje, ake ngisho nje ukuthi sizoqhubeka ngesikhangisi. Siyabona sonke akulona igumbi lokufundela leli. Ngakho-ke ngiyazidinga lezo zinsiza kufundisa. Ngizosho kanjalo kwamanje ukuze kucace ukuthi ngithini. Ngidinga nesithombe sokukhangisa. Ngidinga izinto eziningi. Ngakho-ke njengoba-ke sesizobuyela-ke esikoleni, sekuzoba lula kimi ukuthi ngikwazi ukusebenzisa isikhangisi. Sizofika nje isithombe maduzane bese-ke ngiqhubeka naleso sifundo. Kodwa okwanamhlanje masenzeni inkondlo. Ake sibone, uma ngabe sibheka ulimi oludala noma sibheka i-curriculum, angisho kanjalo, i-curriculum endala, i-NCS yayikhuluma ngezinkomba. Uma sibheka eyamanje, i-curriculum isikhuluma ngemibuzo emide noma izimpawu zokuhluza inkondlo. Kusho ukuthi yenze njani? Kusho ukuthi-ke manje i-curriculum yamanje iyasicacisela ukuthi uma ngabe ufundisa inkondlo kunezimpawu eziyisithupha ukuze ukwazi ukuphendula imibuzo. Kungayimibuzo emfushane, kungayimibuzo emide, kodwa kunezimpawu eziyisithupha. Abanye othisha-ke bavele bathi-ke lezo zimpawu lezo zimele ukuthi kunemibuzo emide eyisithupha. Kodwa kusho ukuthi le mibuzo emide kungeke kuyona sisusele imibuzo emfushane. Lezi zinto zombili zixhumene, zihlangene. Kodwa ukuze kucace kahle, ake sithi nje imibuzo emide iyisithupha. Ake sithi izimpawu zokuhluza ziyisithupha. Noma ngabe ngifunda yiphi inkondlo, ingaba inkondlo emiselwe enemibuzo emfushane, uma ngingazazi lezi mpawu eziyisithupha angizokwazi ukuphendula imibuzo emfushane. Ake siboneke uphawu lokuqala noma umbuzo omude wokuqala, umqondo osobala. Lapho-ke mfundi nawe thisha, usufundile inkondlo, ufunde isihloko sayo, wafunda amabinza ngokulandelana kwawo, akukhathalekile ukuthi mangaki. Inkondlo ingaba nebinza elilodwa, inkondlo ingaba namabinza amathathu, kanjalo kanjalo. Usulifundile-ke ibinza ngalinye, wafunda isihloko senkondlo, usuyagoqa noma-ke singasho ukuthi usuyafinqa ukuthi le nkondlo ikhuluma ngani isiyonke kusukela esihlokweni sayo uze ufike ebinzeni lokugcina. Usuyasho ukuthi le nkondlo imayelana nani noma imbongi ithini kuleyo nkondlo leyo. Umbuzo olandela lapho omude noma uphawu lwesibili, umqondo ocashile. Siyanxusa, siyacela, siguqe ngamadolo ukuthi uthisha nomfundi bangasalisebenzisi igama elithi ojulile, umqondo ojulile, ngoba alisetshenziswa kule curriculum esisebenza ngayo kulezi nsuku. Ngakho-ke sizothi umqondo ocashile. Yonke inkondlo, yonke. Mfundi, zingaki inkondlo zenza eklasini noma zingaki inkondlo ezimiselwe? Siyazazi sisonke. Zonke lezo nkondlo lezo zinomqondo osobala. Kodwa-ke akuzona zonke inkondlo ezinomqondo ocashile. Umqondo ocashile, imbongi
ikhuluma ngento ethize. Ake sibekise nje, imbongi ingakhuluma ngesibane, inkondlo yayo ikhulume nje ngesibane. Uma kanti mhlambe usuyicubungula kahle, lapho imbongi ikhuluma ngothisha, mhlawumbe ukuthi uthisha uyisibani sezwe, kuyenzeka ukuthi imbongi ikwenze lokho. Ngakho-ke inkondlo mangabe injalo sizosho ukuthi inemiqondo emibili, inomqondo osobala, inomqondo ocashile. Kuyenzeka-ke, akusho ukuthi zonke izinkondlo zinomqondo ocashile, kodwa zonke izinkondlo zinomqondo osobala. Ake siboneke uphawu lwesithathu. Uphawu lwesithathu yindikimba nomyalezo. Ake ngiphinde, yindikimba nomyalezo. Kusho ukuthi kuyenzeka umbuzo ubuze kokubili lokhu, ubuze indikimba nomyalezo. Kuyenzeka umbuzo ubuze indikimba yodwana. Kuyenzeka umbuzo ubuze umyalezo wodwana. Lokhu kuchaza ukuthini? Lokhu kuchaza ukuthi umfundi noma uthisha uma efundisa kufanele azi ukuthi iyini indikimba. Uthisha nomfundi kufanele futhi bazi ukuthi uyini umyalezo, ukuze bakwazi ukuphendula umbuzo noma ngabe ukufuna kokubili lokhu embuzweni owodwa noma ngabe ufuna okukodwa kwakho. Indikimba umongo wenkondlo. Indikimba yingqikithi yenkondlo. Indikimba ngumgogodla wenkondlo. Kusho ukuthini lokhu? Kusho ukuthi inkondlo-ke manje uma usuyifundile yonke, ungafuna igama elilodwa nje, lelo gama lelo bese limela indikimba yonke yenkondlo kusukela esihlokweni sayo, ebinzeni lokuqala, lesibili, lesithathu, lesine, kanjalo kanjalo. Ungathatha nje igama elilodwa elizogoqa konke lokho okushiwo yinkondlo. Ake sithathe nansi inkondlo engibhale phansi. Le nkondlo le angisho nje ukuthi angiyifundanga esikoleni, kodwa ke kwakhona owayeyifunda kudala nami ngingakazalwa. Kodwa ngendlela eyayingichaza ngayo ngenkathi ngibheka izincwadi zalowo muntu lowo, kwakuyinkondlo engangiyithanda. Ngizokhuluma ngebinza layo nje elilodwa. Isihloko sayo sithi, laba bantu bayahlupheka. Nali-ke ibinza lokuqala. Laba bantu bayahlupheka. Kwasho inyoni ihlezi phezu kwejele. Ngibabona besebenza kanzima, bemelwe yimikhonto nezibhamu. Impela laba bantu bayahlupheka. Ake siboneke manje. Ake sibone uma ngabe-ke besifuna ukukhuluma ngendikimba yale nkondlo, sisebenzisa igama elilodwa noma sisebenzisa amagama amabili, ngoba kuvumelekile ukuthi ungasebenzisa amagama amangaki. Singasho ukuthi inhlupheko. Singasho ukuthi mhlawumbe imbongi ibona abantu abahluphekayo. Bese sisho ukuthi lokho-ke yindikimba. Okay. Ake siboneke umyalezo. Umyalezo isifundo. Kodwa-ke khohlwa-ke ngane yami, khohlwa nawe thisha. Angeke ubone umbuzo ozoma ngalolu hlobo. Sifundo sini ositholayo kule nkondlo? Uma ngabe ukhona lowo mbuzo lowo encwadini oyisebenzisayo, yazi ukuthi ababhali baleyo ncwadi angeke ngiyibe ngendlela mhlambe Nkosi yami nayo phela ezokwenza njani, endlela phela mhlambe nayo ezobavikela. Mhlambe kungenzeka ukuthi bebangazi kahle ngemibuzo ye-curriculum entsha. Akunankinga-ke lokho. Wena namhlanje usuyazi ukuthi yini elindelekile, angisho
usuyabona ukuthi yini elindelekile. Yebo, ngolimo olula nje noma ngendlela elula isifundo, kodwa ke manje akusona, ngeke ubone umbuzo, ngithi ngibe ngalohlobo, ngeke ubone umbuzo obuza ngesifundo senkondlo. Umbuzo uzothi umyalezo uma ngabe kungumbuzo omude, kodwa uma ngabe kungumbuzo omfushane, thisha nawe mfundi qaphela, umbuzo uzoma ngalolu hlobo: ngabe imbongi ibihloseni ngokusixoxela noma ngokusibhalela ngale nkondlo ethi laba bantu bayahlupheka? Ake sibhekise futhi, ngabe ake sibhekise mhlambe siubeke ngenye indlela. Iyini inhloso yembongi ngokusiqokela noma ngokusibhalela isihloko esithi laba bantu bayahlupheka? Umbuzo omfushane uzothi inhloso, umbuzo omude uzothi umyalezo. Qaphela ke thisha, into eyodwa leyo. Yini lokho? Yisifundo. Kanti siyini isifundo? NgesiNgisi isifundo is a lesson learned from what have been portrayed, from what you have learned, from what you have read. Ngakho-ke isifundo noma umyalezo noma inhloso yiloko imbongi eqonde ukuthi ikuqwashise kukho ukuba ungaphindi noma ungakwenzi. Mhlambe imbongi ifuna ukuthi ungayenzi into ethize, isiyaxoxela ke ngayo leyo nto leyo. Ngesiboneke ikhono noma umbuzo omude olandela lapho, umoya nethoni, umoya nethoni. Njengoba shilo phambilini, umoya nethoni kungenzeka ukuthi umbuzo ubuzo kodwa kwakho, kungenzeka ukuthi umbuzo ubuze kokubili, ukuthi ake usho ukuthi yini umoya nethoni womugqa wokuqala enkondlweni, yini umoya nethoni oqukethwe umugqa wesithathu nowesine enkondlweni, noma yini umqondo Jesus angixolise bafundi, angixolise, asiqhubekeni. Yini umoya nethoni oqukethwe isihloko senkondlo? Okay, ake sibone. Umoya yisimo. Imbongi kufanele siyicabange ayikho eduze kwethu, angithi kunenkondlo phambi kwamehlo akho, kunenkondlo phambi kwamehlo ami njengamanje. Ngiphethe amanothi abhalwe inkondlo le engixoxa ngayo manje. Kwazise angeke ngibhale inkondlo ngoba oyenzayo egunjini lokufundela, ngoba la kungenzeka ukuthi ufunda ibanga le-10, kungenzeka ukuthi ufunda ibanga le-11, kungenzeka ukuthi ufunda ibanga le-12. Ngakho-ke uma ngizokwenza inkondlo yebanga elithize, uzovele uthi hhayi uthisha la uxoxa naleli banga angizulalela la. Futhi ukukhumbule, ngaphandle kwalokho khumbula ukuthi inkondlo ye-12 zimiselwe zenziwa eNingizimu Afrika yonke, kanti inkondlo ye-10 ngizikhethele yona mina kule sikole ngifundisa kuso, nothisha ofundisa kwesinye isikole naye uzikhethele inkondlo yakhe. Ngakho-ke asenzeni nje le nkondlo le ukuze sikwazi ukubekisa ngayo, ngoba kukhathalekile ukuthi inkondlo imiselwe noma ayimiselwe, noma uyayazi noma uke wayibona phambilini. Uma ngabe wazi ukuthi yini elindelekile uzokwazi ukuhluza inkondlo. Ake siboneke, umoya isimo. Imbongi ifanele siyibone ngeso lengqondo ukuthi ibikusiphi isimo, ibijabule uma ngabe mhlawumbe ihaya inkondlo yayo, ibikhathazekile, ibukusiphi isimo. Mhlawumbe kuyenzeka ukuthi phela siyibone ngeso lengqondo ukuthi la phela hayi phela manje imbongi la ngenzeka ukuthi ibikhala nezinyembezi ngendlela exoxa ngayo inkondlo yayo noma ngendlela ehaya ngayo inkondlo yayo. Le nkondlo ethi laba bantu bayahlupheka, ake ngiyiphinde futhi, laba bantu bayahlupheka. Isihloko sayo leso, laba bantu bayahlupheka. Kwasho inyoni ihlezi phezu kwejele,
ngibabona besebenza kanzima bemelwe imikhonto nezibhamu impela laba bantu bayahlupheka. Siyayibona imbongi la Nkosi yami, imbongi ikhathazekile ngokubona abantu abathize abahluphekayo. Iyababona labantu laba ukuthi manje ke bagqilazekile ngoba kukhona umuntu omile obabhekayo ukuthi bayasebenza, futhi lo muntu wenza isiqiniseko sokuthi basebenza kanzima. Uphethe umkhonto, uphethe nezibhamu noma nesibhamu. Ngakho ke imbongi ikhathazekile, ibikuleso simo sokukhathazeka. Ake siboneni ke manje ithoni. Ithoni yizwi. Mfundi qaphela. Ungaphendula uthi yizwi. Cha phela kusho ukuthi maka ulifuni. Kodwa ke manje yizwi elisetshenziswa yimbongi ngenkathi ihaya inkondlo yayo. Phela ke manje imbongi izosebenzisa izwi eliphansi. Kodwa ungaphenduli ngalolo hlobo, senzela ukuthi ukwazi ukubona ukuthi sikhuluma ngani. Izosebenzisa izwi eliphansi uma ngabe ikhathazekile. Uma ngabe imbongi ijabule, izosebenzisa izwi eliphezulu. Sibone ukuthi ijabulile. Noma ake sibeke futhi ngenye indlela. Uma ngabe mhlawumbe imbongi ithukile, ake sithi ithukile, ibona inyoka, izosebenzisa phela manje izwi elinjani? Izwi eliphezulu. Ngakho ke kufanele uyifunde lento, uyizwisise. Angeke ngithi ngibona inyoka njengamanje ngithi qaphela nansi inyoka ehuquzelayo iyahamba laphansi. Angeke ngisho kanjalo ngithi nansi inyoka, bona. Omunye athi bona nansi inyoka. So yabona ukuthi imbongi la yethukile ngoba izwi layo liphezulu futhi iyashesha. Kodwa ke futhi noma ngabe imbongi ikhathazekile ke manje, mangabe imbongi ikhathazekile, izwi layo lizoba phansi. Kodwa ke futhi uma ngabe imbongi ijabule, kuyenzeka ukuthi isebenzise izwi eliphezulu futhi isheshe uma ngabe ihaya inkondlo yayo. Ake sibone, uma ngabe siyolila, siye senze njani? Izwi lethu liba kanjani? Lokho kuyithoni. Izwi lethu liyanenza, likhombisa isimo esikuso ngaleso sikhathi. Angeke nje manje uthi uhaya lenkondlo ethi laba bantu bayahlupheka, uhaye ngesivinini esikhulu. Laba bantu bayahlupheka, laba bantu bayahlupheka. Kwasho inyoni hlezi phezulu kwejani, babona besebenza kanzima. Bemelwe imikhonto nezibhamu. Impela laba bantu bayahlupheka. Cha, awuzusho kanjalo. Laba bantu bayahlupheka. Laba bantu bayahlupheka. Kwasho inyoni ihlezi phezu kwejele. Ngibabona besebenza kanzima, bemelwe yimikhonto nezibhamu. Impela laba bantu bayahlupheka. Bese siyabona la okokuqala umoya ukuthi imbongi ikhathazekile. Bese siyabona ke la ukuthi imbongi isebenzise ithoni yokukhathazeka, ngoba phela ithoni nomoya kucishe kuhambisane. NgesiNgisi singasho ukuthi there's a thin fine line between the two. Kucishe kuhambisane. Siyakwazi ukusho ukuthi umoya wokukhathazeka, siyakwazi ukusho ukuthi yithoni yokukhathazeka. Kodwa ke ziningi inhlobo zethoni. Khona ithoni equkethe noma ekhombisa ubuhlakani, khona ithoni equkethe ubuwula, khona ithoni futhi equkethe ukulahlekelwa yithemba noma ebonisa ekhombisa ukulahlekelwa yithemba, khona ithoni ekhombisa ukuthi lo muntu okhulumayo unethemba. Kodwa ke mhlawumbe sizoyibhala lenkondlo iphelele ngolunye usuku ukuze sikwazi ukukhombisa izinhlobo zethoni. Ake sibheke umbuzo omude wesihlanu noma sibheke uphawu lwesihlanu.
Uphawu lwesihlanu, umumo wenkondlo noma isakhiwo sangaphandle. Siyasazi sonke isakhiwo. Ubonani njengamanje? Isakhiwo somuntu. Ubona umuntu angithi lo muntu unezindlebe, isakhiwo leso. Lo muntu unempumulo, isakhiwo leso. Unomlomo, isakhiwo leso. Unentamo, isakhiwo leso. Unekhanda sangaphandle, angithi. Esibekise umbuzo, chaza ukuthi ukuxhumana okutholakala emgqeni nowe, angithi, uthintana kanjani noma uhambisana kanjani nomqondo wenkondlo. Ngakho-ke kufanele ukuthi ukufundise, usuqedile ukufundisa lezi zinto, kusho ukuthi uqalisaphi? Uqalisa ngophawu lokuqala uze angithi ophawini lwesibili, uphawu lwesithathu, olwesine, olwesihlanu, olwesithupha. Ume ngalolu hlobo, gagula uxhumana okusemgqeni wokuqala nowesibili, bese usho uhlobo lwakho. Bese sicabanga ukuthi ngizothi ngiqala ukubabona ngqa abafundi bese ngifundisa isakhiwo sangaphandle. Akunjalo. Uqalisa ngaloko kulula, umqondo osobala, inkondlo ikhuluma ngani. Kunjalo nje. Ake siboneke. Isakhiwo sangaphandle sithinta izinto eziyishumi. Sithinta izinto eziyishumi. Imvumelwano, uxhumana, isizura, injambament, izimpawu zokuloba, impindwa, angithi, ukuphindaphinda, yimisindo emibili, ifanamsindo nefuza msindo. Ake ngibheke amanothi ami. Isigqi, amabinza kanye nemigqa. Bese-ke kuba nesakhiwo sangaphakathi. Isakhiwo sangaphakathi yilokho esikutholayo uma ngabe sesiyifundile inkondlo. Angeke nje uthi inkondlo uthi uyayibuka uthi nesakhiwo sangaphakathi. Ngeke uthi uyangibheka mina bese uthi hayi lo mama unenhliziyo embi. Kufanele uhlale nami ungifunde ungazi ukuthi ngaphakathi nginjani. Ngakho-ke nenkondlo uyayifunda ukuze ubone isakhiwo sangaphakathi. Ake sisiboneke manje isakhiwo sangaphakathi. Sithinta izinto ezingakhi? Sithinta izinto eziyisihlanu. Imfanekiso mqondo, ukukhethwa kwamagama. Mfundi, ngesingisi ukukhethwa kwamagama ukubiza ngokuthi yi-diction. Kungaba nombuzo esingisini othi, why did the author why did the poet, ngoba manje sikhuluma ngenkondlo, why did the poet choose the following diction? Ngakho-ke yi-diction, ukukhethwa kwamagama. Okwesithathu sikhuluma ngezifenqo, sikhuluma ngezaga, sikhuluma ngezisho. Thisha, mfundi, yilokho ebesikuphathele kona namhlanje. Siyathemba uzohlomula. Usuyazi ukuthi kufanele uqale kuphi. Asibonge ukulalela kwakho. Siyethemba ukuthi uzosubscribe kule YouTube channel. Siyethemba ukuthi le video uzoyibheka noma uzoyibukela kusukela eqaleni kuze kuyofika ekugcineni. Siyabonga. Nisale kahle.